Ngiyanibingelela ngiphinde nginamukele futhi kuleli khasi. Mawukuthi uyaqala ukufika kuleli khasi la sifundisa ngemithi ukuthi abantu bakwazi ukuthi bazithakele. Kulabo abangenawo amandla ukuthi baye enyangeni bakwazi ukuthi bayithakele bona. Bese kuthi laba abanamandla bokuya enyangeni sebengawulanda-ke enyangeni. Xolise izwi lami lithanda ukushintshashintsha ngenxa yokuthi umkhuhlane unako ukungibamba, kodwa-ke into ezodlula. La baningi-ke abantu abakhona kuleli khasi esibasizayo. Kunabantu abathwasile kodwa bancishwa isikhwama okanye bancishwa ibhuku lemithi. Ngiyabalekelela lana ukuthi kube khona abazokwazi okumayelana nemithi, ngoba ayikho into ongayisebenza okanye ongathi uyinyanga wona noma uyisangoma umuthi uma ungawazi, ngoba kumele usize abantu ngemithi. Ngaphandle kokumosha isikhathi ake senzeni kanje. Awuthole umoya wezwe, uthole uvungu lomoya, uthole ubuchopho benqe, uthole khona isilwane abasibiza ngokuthi uhele, igwababa, ukhozi. Ngifuna ukuthi la kule y'lwane kuhele nogwababa nokhozi ngithola ukhakhayi lakhona namathambo akhona. Bese ngitholela ingwe, ibhubesi, ihhashi, inhlolamvula, imvukuzane, inkosi yey'nyosi. Kuzoba imamba emnyama ikhanda lakhona, kube injula, kube inhlamva, kube umkhondweni, kube umkhanyakude, kube yikhanyisa, kube umhlahlo, kube abaprofethi, kube isandla semfene nesandla sesambane. Kule y'lwane engiyibalile ngenhla, ingwe, ibhubesi, ihhashi, inhlolamvula, imvukuzane, ngifuna ukuthi ngitholele ithambo lazo. Siyaqhubeka-ke la, uthole umuthi ubizwa ngokuthi umbesa, uthole isibhaha, uthole amavulandlela, uthole ovuka bonke ngokuhlukahlukana kwabo, uthole indlulamithi, uthole umagedegede. Indlulamithi ngifuna umuthi, hhayi isilwane. Uthole umagedegede. Lo muthi uzokwenza kanjena-ke ngawo, uhlanganisa wonke la makhubalo lawo nalamathambo aley'lwane. Omunye uzothatha ubeke eceleni, uzohlukanisa kabili. Uzothatha lo munye onamathambo uzofutha ngawo, uyafutha kuphela, uyafutha nje, ufuthe iy'nsuku eziyisikhombisa. Bese kuthi lo munye uzowugaya ucoyisiseke impela okanye ube fayini kakhulu. Bese uyahamba uye emfuleni, emfuleni ohambayo nje, kube khona umuntu ozokucaba. Uhambe ufike ungene emfuleni, noma ungafika ungene nje la amanzi engashoni khona kakhulu, uzokwazi ukuthi ume nje mhlambe noma ngabe afike emadolweni. Bese iyaqala-ke akugcabeke lo ozobe ekucaba, ucabe wonke amalungu omzimba wonke. Ngifuna iy'nhlanga zigcwale umzimba wonke kuze kuyophuma enzansi. Lesi khathi ucaba la, uyasho-ke la ukuthi umeme amakhosi anganeno, awaphansi, awangaphesheya komfula, ukuthi ahlangane nala madoda lawa, abhule, aprofethe, akhiphe, ashaye umhlahlo, alethe nemali. Okumele ukukhumbuleke ukuthi ngaphandle kokuthi uzowenze lokho uye lapho, kumele uqale ubike ngenkukhu kuqala emhlophe, emsamo, ukuze uhlanganise nedlozi. Le nkukhu emhlophe le uzokhipha-ke amanoni, uwashise lapha nempepho, ubike usho ukuthi hhayi kunamadoda kanje owahlanganisile okanye ngiwatholile azolekelela lokubhula nokushaya umhlahlo nokulanda imali. Bese-ke uthatha inyongo le uyithele kuwona lo muthi, ukhulume uthi-ke vukani madoda, umsebenzi wenu la umhlahlo, lithe nemali niprofethe. Angifuni kube khona umuntu ozodlula nina ngokuprofetha. Uma uqeda-ke usuwubikile angithi, umande-ke sowuhamba-ke usuya emfuleni usuyokwenza konke lokho engikade ngikusho ukuthi uzofika ukwenza emfuleni. Bese uyakhuluma ukuthi umeme amakhosi anganeno, aphansi nangaphesheya. Uma usuwenze njalo-ke kuyobe usuqedile, ngoba uyakhumbula ukuthi ngithe umuthi uhlukanisa kabili. Omunye uzofutha ngawo, omunye ilo ozocaba ngawo. Ngibonge nje, uNkulunkulu anibusise. Amen.